uthembe izwi lakhe ukuthi uma sizolukholwa, uma sizohamba ngalo sizonqoba. Every Sunday noma uma sesihlangene abazalwane suke kuyithuba laNkulunkulu lozokunika isikhali sokuthi uzonqoba. Kokunye sike sibuke ukuthi ivesi leli lijwayele ukufundwa, kodwa uthola ukuthi ekuhambeni ilona vesi yolukhumbula mhla usenkingeni, okuyisikhali sakho ngaleso sikhathi sokuthi unqobe. So namhlanje nginakho inhlizweni yami ukuthi nanoma yini uNkulunkulu azoyisho kule conference isaqalile isiyisa ekunqobeni. Ngaphambi kokuchitha isikhathi bazalwane, ngizocela siye straight ezweni sinqoba ngayo. Sinqoba ngayo uNkulunkulu kukho konke esibhekene nakho sabantu abasha, sinqoba ngayo ngoba usinikele izwi esingalethemba. Sivula u-2 Timothy chapter 2 sizofunda ku-20. Ebesaqala sifunde u-19 from 19 to 22. From 19 to 22. Mese okwesibili ngizocela angifundele uDeuteronomy 10 verse 12. Usetholele cela mfundele. 2 Timothy chapter 2 verse 19 up until 22. Timotheo wesibili, isahluko sesibili, verse 19. Nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu simi, sinalolu phawu lokuthi iNkosi iyabazi abangabayo, nokuthi yilo nalowo ophatha igama likaKristu makadede kukho ukungalungi. Kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva kuphela, kodwa nezemithi nezebumba, ezinye ezihloniphekayo, ezinye ezingahloniphekiyo. Ngalokho uma umuntu ezihlanza kulezo zinto, uyakuba yisitsha esihloniphekayo, esingcwelisiwe, esinosizo kumninindlu, esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. Kepha balekela izinkanuko zobusha, ujonge ukulunga, nokukholwa, nothando, nokuthula, kanye nabakhuleka eNkosini ngenhliziyo ehlangukileyo. Mese sithi Deuteronomy 10 verse 12. uDeuteronomy 10 verse 12. Manje-ke Israyeli, uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokuba umesabe uJehova uNkulunkulu wakho, uhambe ngezindlela zakhe zonke, umthande, umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Baba, izwi lakho liyaphila, izwi lakho ekuqaleni